Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Yay! Welcome to my fans on the TV. It's the Petway Premiership. Kaizer Chiefs 2, Amazulu 2. I'm joined by Joe Matondo. Ugrand Stibo. Angimnandi. Gathathu favor Stibo. Mina? Angifivile. Abaphethe kelipakania fandaka. Fandaka sekelipakania. Only kids journalists. Yangena sojikelana. Abele khala pashu. Abele khala pashu. Besibuza uStibo favor mara ayina nkinga. Asekemini. Game ibone kanjani? Hayi game bemnandi. Bemnandi game mfethu. Siyabonga nje ukuthi sitholile lo point kunzima. It's difficult. Sithole kanzima. Siyacela nje ubaba uMtawunge ukuthi ake sikhulume nalesangoma sakhe bekasebenzisa kuqala sibhadale sakweleta kahle kahle. Oh, kunesangoma enisikoleta kahle. Ya sakweleta. Oh, inkinga yeChiefs la. Sakweleta. Inkinga yeChiefs ida. Mase sokhafisa isangoma sasikweleta. Sasikweleta Somphethe mali. Angazi imali mara sayifuna imali yakhe. Ngeke simese kanje. Ngeke simese so. Asithakathwanga isangoma sizivalele. So okay mfethu igama namhlanje bemnandi yabo. Yes. Ya bemnandi. Ngibonga nje laba sibasayinile abasha laba bayi3. Ubani? Induna. Yeah. Number 2 Stock Suite esikhulu. Lollipop. Number 3 uMorris. Ya mfethu bamnandi. Bonke. Ibhenji alidla abantu. Singabi nama favor. Ibhenji abantu abahlala ebhenjini. Yes, alidla abantu. Badlisile kakhulu. Hlale bani ebhenjini? Usif Mata kahlale phansi. uMarta kahlala. Thetho kahlale phansi. Otsa kahlala. Kahlale phansi attack mfethu. Yes. Adlaleni ibhola. Lamajidazela ukuzodlala ibhola. Lamajida ahlulekile bekhona. Yeah. So why kumele siba force ukuthi abadlali? Sabaforce laba abasafuna ukudlala iChiefs abantu laba ya. Ox. No Steve man. No Mar. Abasafuna ukudlala iChiefs. Abasasifuni la. Asifake ucele mfethu Induna. Induna ifikile ifuna ukuzodlala uyayibona iyacela iyaliphasa icela iyaliphasa icela. The whole night. Uyayibona? Yeah. Nangu ngale Stock Suite mfethu. Iyasimunya nje. Lokho iyasimunya. Kahle kahle human of the match yami le idlale kakhulu. Stambo. Unzima kakhulu. Unzima lomjini. Uyazi mina bengifuna ukuthi amfake la ku striker. Ngifuna amfake la ku striker. Lomjini ugood lo uyakwazi ukuchena, uyakwazi ukuphasa, uyakwazi ukushoot. Yes. Afake ngalo afake uVilakazi ngale mfethu. Afake uVilakazi. Aqala umfundi. Abafake noSerena wayebabekela ini. Namanga. Babekelani ngaphandle. Wayebabeka ngaphandle coach. Kodwa into engicela icoach sekaphekile salibona ibhodo leyabili. Sacela ukutesta nje sizwe ukuthi uphekile. Sofuna ukuthetha lento ephekayo. Asitestise ke Nedbank. Asinika nje Nedbank, asinika Nedbank athi nayi test Makhosi eke nizwe ukuthi ngipheka ini. Yeah. So man of the match Lollipop. Lollipop mfethu Stock Suite esikhulu. Hayi lisa Stock Suite umnandi lo mjidi. Ikhona enye ufuna ukuyisho? Sicela nje ukuthi amakhosi ama-supporter ahlisa umoya. Yes. Angafuni ukufana namanye ama-team. Ukhoja lemusha ama-player bona sesemasha sahlangana. So ama-player ama-supporter wethu ahlisa umoya angalwi. Exactly. Uranga nawe uzoba sharp umuntu naye uyafuna. Iplan yeplayer amagqoka iJazz Chiefs uyafuna ukudlala but iproblem kusese le situation esinayo. Yes. But siyacela nje ukuthi ama-supporter ahlisa umoya. Ngiyabonga nje ama-player. Ngiyabonga nje. Thank you Tando. Ngiyabonga ne member.